Ungoti wezifezo ubhubhane uSolwazi Salim Abdool-Karim kuyena othathwa njengezwe leNingizimu Africa kulolu bhubhane kulaligciwane iCorona. Njengoba engosihlalo wekomiti eluleka ngongqongqoshe ngeCOVID-19, ubuye abe ngumeluleki ophambili kuhulumeni ngalolu bhubhane. Ube phambili ke ngolwazi oluqhubekayo kanye nezinhlelo ezintsha ngomgomo weCOVID-19. uKarim uphinde ahlale ekomitini iAfrica Task Force for Novel Coronavirus ebheka indlela umhlaba wonke jikelele ukuthi ubhekana kanjani nalenkinga. Usubuyisela emuva ngesikhathi ezwa kokuqala ngaleli gciwane. In December, we decided to go as a family to the Drakensberg, and we were on a hike, and I get a ProMed alert. It comes on my iWatch. And when I looked at it, I read it, and it didn't bother me. It didn't strike me, because it was a case, ProMed alert said, there were undiagnosed pneumonia cases in Wuhan in China. And I thought to myself, I know what undiagnosed pneumonia is this? It's most likely SARS if they haven't figured it out yet. So I didn't really give it much of a second thought. I didn't go back and say, oh, you know what, we got a pandemic coming. I didn't think of it like that at all. Ezinyangeni ezintathu emva kokutholakala komuntu wokuqala ohaqwe iCOVID-19 eChina ngoZibandlela wango-2019, owesilisa waKwaZulu-Natal wayevakashele eItaly watholakala ehaqile ligciwane udokotela uzimele. Wangeniswa esibhedlela eGrace eMgungundlovu. Emasontweni ambalwa alandela kwatholakala abanye abantu abanaleli gciwane kulelizwe. Kwaba ukushona komuntu wokuqala okwenza uProfessor Karim asukumele phezulu. When this note came, it was now real for me. But then when the first death occurred, I began to come to grips that this is the start of a long road. This is the start of a road that was going to be full of pain and difficulty. uSolwazi uKarim waqoka kuba ahole ikomiti elinamalunga ngama-50 eleluleka ungqongqoshe ngalesi sifo. uSolwazi uKarim uxoxa kabanzi ngezinto ezamphutha ngesikhathi se-lockdown. The whole family, when they're here, will go for a walk, or my wife and I will walk, and we walk the whole promenade from one end to the other on the beach. So I was a bit irritated when they said you can't go to the beach. Kusenjalo, isibalo sabantu asebehaqwe iCOVID-19 kulelizwe singaphezulu kwesigidi nenxanye. Asebeshonile bangaphezulu kwezinkulungwane ezingama-50. uSolwazi Salim Abdool-Karim uthi umgomo weCOVID-19 ufike kulelizwe ngaphambi kwesikhathi ebesibekiwe. Qhubeka uthi uhulumeni kufanele alindele esinye isihombe sesithathu saleli gciwane ngoNhlangulana noma ngoNtulikazi. uSolwazi Salim Abdool-Karim uthole owakhe umgomo weCOVID-19 esibhedlela iSan Augustine eThekwini.